Sesingayisebenzisa inkani ukuthi singabantu abamnyama, kodwa mina ibandla eliningi elinguza kwethu isalwana labaculi ngilipruvelile nabantu ababecabanga ukuthi uma uza lo mculo khona into ongayenza. Ngilipruvile ukuthi ayikho lento. Umculo lisiphiwe lithalent umculo kumuntu. Ngeke ube ulofuzo, ngeke ube yifa. Phela mina ngofuna ngikhuluma kaMgqumeni. Ngufanele noMgqumeni. Ngibehavior sokaMgqumeni mabesha abangani bakhe bathi uMgqumeni uyibehave njengami. Angimazi mina bathi uyibehave njengami. Bathi yaza nje ukuthi ngikhuluma sokwebhova kanjani. Thana ngicule phela konizobona ukuthi hayi ucula kule talent. Angiyakulona ufuzo ucula. Thana ngicule phela konizobona. Thana ngicule konizobona phela uzobona ukuzenzakalani. Lokwenzeka imomo ishotwa. Wathi simombo zash. Hayi ufike kubheda ukukhuluma sengimele ucula. Ziningi kusimisela izinto anokukhuluma ngazo laphana ke. UFacebook wakhe umfana zala ibhovu ladika umuntu ekhathele obuye ekhuleni. Amlombo ngelendana edlebeni lodwa. Inqumeni loyo. So uyakubalula ukuthi hey uma ubheka kahle lento eyitalent. Uma uyingane eqhawe yomculo wayidumile. Suke kuyinhlahla uma kwenzakalile. Wakwazi na ukucula noma ukwazile ukucula kodwa lo liyaduma lo liya kunzima ukuthi usondele kulona ngoba kwakuyitalent lakhe lo mculo loyo. Ingane zakhe angeke zikwazi ukuthi zimethe. Wazwaqalisa nangaye. Sanibonile ke lokho ukuthi bazamile abantu abanye kwaba ngcono kodwa ke support uyona yona ke ayangavela ngoba bengafani phela nangendlela abantu ke abazi ngayo. So vela ayikho impoqo uma umzali wakho wayiqhawe icula kakhulu aziwa ayikho impoqo vele kwenza ukuthi na ube umculi kodwa nje abantu automatically bak-assume ukuthi ke futhi nawe uzolandela ezinyathelweni zikamzali wakho. So nje kuqondene ukuthi abantu becabanga kanjani because kuyenzeka kwezinye izikhathi uthola ukuthi umuntu wayedlala ibhola ingane yakhe uthi nayo iyadlala futhi ibhola futhi ke kuyisebenzela kahle kakhulu. Kuyenzeka lokho. Futhi umunye wayedumile actor nengane yakhe ya-actor umfundisi nayo uyafundisa ingane yakhe ezolandela. So lapha emculweni khona kuya kube yi-challenge. It is rare. Kuyenzeka sometimes. Lokhu okufazela abantu ade bekukhuluma phambilini ukuthi yena abantu abathanda kakhulu amaqhawe labana asadlula emhlabeni especially uMtshengiseni noMgqumeni babe nama expectations ukuthi hayi kungenzeka ukuthi yena ke ilegacy yabo izoqhubeka amadodana abo azoyiqhuba amadodakazi abo nawo azokwazi ukuyiphusha ayikhona lawo expectations ayimakhulu kakhulu ukuthi kungabekwa izinto ezingaka ukulindela okungaka einganeni kwakukhulu kakhulu bafethu singazange sisibone lutho. Shathowa umuntu oyithatha ingane zakhe ehamba nazo kuma event kuma festival kodwa still lawo ama expectations aye over aye too much kakhulu. Kodwa ke bekuyilokho nje afuna ukuveza uSimiselo naye ke uhlala etrenda ngento zakhe ke buya angene lapha nakhuluma abantu abahlule ukushaya number 1 ku YouTube naye izinto ezimhlulayo. So asikho ke lapho kodwa nje besithatha nje imessage la eshoyo ke ibalekile. Nisalahle ingane zakwethu.